Lokhu kulandela imiphumela yocwaningo olwenziwe eNyuvesi yase-Free State oludalule ukuthi kunama-chemicals ayingozi afakwa kumaqabelo athize adayiswa eNingizimu Afrika. Lolu cwaningo lubike ukuthi lama-chemicals angaholela ekutheni owesifazane abe nesifo somdlavuza noma angakwazi ukuthola izingane. The study concluded that menstrual products are a significant but overlooked source of exposure to endocrine disrupting chemicals. Ungqongqoshe wezempilo uthi phansi amaphaphu njengoba lama-chemicals etholakala ezintweni eziningi ezisetshenziswa abantu mihla namalanga futhi abantu angeke bekwazi ukuwagwema. They are ever present in low concentrations in various foodstuffs, in household products, in personal care and beauty products. Imiphumela yalolu cwaningo akuyona into lelizwe eliqhabukayo. It's not surprising to us at all. Previous published studies have confirmed that small amounts of these endocrine disruptors are present in menstrual health products. Umtswaledi uthi inhlangano iWorld Health Organization ayikaze ihoxise ukudayiswa kwamaqabelo okwenziwe ngawo ucwaningo ngoba enobungozi. World Health Organization is not aware of any cases globally where access to these important health products have been withdrawn because of concerns over health effects arising from endocrine disrupting chemicals. Kusenjalo, iphini likangqongqoshe wabesifazane, intsha kanye nabantu abanokukhubazeka lithi abesifazane bengayisebenzisa ngokukhululeka lemikhiqizo yamaqabelo ethintekayo. Ama-product alungile asebenziseni i-low risk lesitholile and ukuthi abantu basabe ukuwasebenzisa. I-dignity yomfazi nentombazana i-restored ngalokho. Amaqabelo bekwenziwe ngalo lolu cwaningo asazoqhubeka nokutholakala ezitolo, kanti-ke ososayensi bazoqhubeka nokwenza ucwaningo ngama-chemicals atholakala emikhiqizweni esetshenziswa ngabantu.